Yazi I see this video going viral abantu bamncoma lapha neMax Makhaya bathi azuqinisile ngempela. Qinisile ngempela nje umnumzana Jacob Zuma awuthathi nomiyalelo awunikeza uMax cause Max khona isiphihlakano okuphindiwe la. Impela tax team leyana ever since yabakhona. Hayi. Izinto kaMK zibheke phansi zithe. Sizokwenza kwethu sanoma uyavumelana noMax uthi nje Zuma krehla la. Kreta lianto. Izwe moshi kreti MK. Isuse nje. Webaba uJacob Zuma, ngicela ukuthi ngokukhulu ukusheshsha ngokuphazima nje kweso. SingoMakhanya siyacela ukuthi ikhansele lento le. Ikhansele lento ebizwa ngepresidential team Tontoni yini strategic presidential team. Ikhansele baba umsholozi lento le iyawubulala iyawuqeda umkhonto. Khansela lento le, khansela lo doti lo baba uJacob Zuma with immediate effect amandla kaSG awabuyele kuSG. Lento kuthiwa strategic presidential team bathi yini leyo nto nje ikhansele baba uZuma. Ikhansele baba umsholozi amandla kaSibonelo Nomvalo uSG kazwelonke weMK awabuyele amandla akhe njengoba enjalo kusho thina oMakhanya siyacela baba ugedle ehlekisa siyazi ukuthi le video uzoyibona futhi lesi sinqumo esisicelayo uzosithatha ngoba siyaphuthuma. Kunabantu baba umsholozi abazi ama weak points akho. One of those weak points ukuthi usumdala kakhulu baba umsholozi. Amakhehla amaningi ajwayele ukufa at the age of 60 years. Kuthi umuntu usemdala kakhulu at the age of 65 years. Angiphathi kwathiwa 70 years old. Wena baba uJacob Zuma usumdala kakhulu usu above 85 years. So kunabantu baba umsholozi asebe capitalizer ngale age yakho ukuthi sekunezinto baba uZuma osuyikhohlwa kalula, sekunezinye izinto ongasayiboni ngenxa yokukhula. Manje siyacela ke baba umsholozi ukuthi khansela le media statement le ebheda kanje esusa amandla kaSG umuntu osebenza kangaka emkhontweni. Uyazini ukuthi baba umsholozi mina bengengujoyini umkhonto ukube uNomvalo akathathanga umkhonto wawubeka kuleli izingo kulo namhlanje. Mina ngiqale ngabuka istatus somkhonto ngabuka ukuthi umkhonto usuyiyo yini into engajoyinwa oMakhanya. Before sujoyinile nje ingenxa kaNomvalo umkhonto. Uyabona yini ukuthi ukuthatha intambo kukaNomvalo after Floyd Shivambu kukhulisile umkhonto kwawuqinisa kwabuyisa ithemba kuma comrade abese ushiye sewulaqaza umkhonto. So lencwadi le osayiniswe yona unintentionally ungazi ukuthi usayiniswani baba. Siyacela ukuthi with immediate effect sicela ukuthi uyikhansele amandla kaSG abuyele kuSG okusibonelo Nomvalo. Ngeke phela sibulawele thina igugu lethu ngoba umkhonto uyigugu lethu njenge South Africa. Ebese izobulawa imgodoyi eza emkhontweni ngezisu ihenquza izokwenza ama corruption. uDuduzile Zuma okuyindodana yakho baba. uDuduzile Zuma lo owamxosha emkhontweni uyena benonhlamulo ndlela nalomfazi lo mama lo oyi MP lo okumele naye axoshwe
lo ukhanyisile lo esimazi thina la kuma socials ngokuxoxa imlando nayo imlando eyimisangano ibona labantu nayizolo kade bekuyi meeting we've got the video kade behlangene izolo noDuduzile Zuma noNhlamulo Dlele kade behlangene kuyi meeting beyokhanda itulo against uSG Nomvalo uDuduzile Zuma uyena owazi dla wayiqeda imali zeMKP eParliament uDuduzile Zuma elode eyifaka kulomfana lo kule account yalomfana ekuthiwa usibonelo zingene kuleyo account abese yilanda ngo backdoor zingene kuleyo account abese yilanda ngo backdoor le ntombazane lo ekuthiwa uDuduzile Zuma isigebengu sentombazane le eyadayisa izingane zabantu eRussia iyona namhlanje ebhizi benonhlamulo Dlela babhidliza umkhonto lentombazane baboyizalayo kodwa ongazwani nayo enaxabana nayo okuDuduzile Zuma iwele Nkosi yami lengelosi insizwa uDuduzane Nkosi yami ayihloniphi lensizwa kuphoqa nje usiswayo uDuduzane Duduzane mfowethu ngiyakubonga mfowethu Duduzane ukuthi ungasayidi newele lakho elikhohlakele ngiyabonga Duduzane ukuthi ungasayidi newele lakho elisikhohlakali cha uDuduzile Zuma uzidle wayiqeda imali zomkhonto wesizwe eParliament esebenzisa le account kaSibonelo akahamba yovula icala mayicabanga ukuthi nginamanga akahamba yovula icala ngikhodla ubufakazi sikhodla ubufakazi singomakhaya akayovula icala uDuduzile ukuthi uzidleleni imali zeMK eParliament wena Nhlamulo okay uDuduzile ulwa no-SG esebenzisa amasosha lawa wadonsa ngekhala lokho kuthiwa amasosha omkhonto wesizwe uDuduzile Zuma wadonsa ngekhala usebenzisa wona ukulwisana noSG wena Nhlamulo Dlela siyazi ukuthi usebenzisa iSunday Time iphepha lamasimba ukulwisana noSG lo masimba lawo okhuluma ngawo lapho owakhulumayo lapho kuyiSunday Time ukhuluma kabi ngoSG siyakwazi ukuthi usebenzisa iSunday Times ukukhuluma nokuspreada amasemba ngoSG wethu mina ngithi amandla kaSG awabuyele kuSG ngoba angeke ukwazi ukusurvive umkhonto ngaphandle kukaSibonelo Nomvalo ngeke ukwazi ufike uvele ufile ama-structures wonke existayo namhlanje adala ukuthi umkhonto ube yi-political party ephelele akhandwe uSibonelo Nomvala uSG lo ekuthiwa namhlanje uphucwa amandla nini uzoxoshwa siyazi ukuthi injongo ukuthi axoshwe ngoba uyekela ukuthi kubhekwe kuma-elections bazama ukumanage after ama-elections siyalazi itulo elikhandiwe ukuthi emva kwama-elections nje axoshwe wena Mbambo oyi-advisor kababa wena Mbambo oyi-advisor kababa lapha oyi-head of presidents okuwena muntu owukhiye wokufinyelela kubaba wena odayisa ngobaba ukhiye wokufinyelela kubaba ukhiye wokuthi ubaba asayine la angasayini la ilo muntu oyi-head of presidency oyi-advisor kababa uMsholozi ekuthiwa uMbambo uyena ohlangene nezigilamkhuba igebengu udayiswa ngomkhonto udayiswa ngobaba ubaba usayiniswa izinto angazazi
ingakho sithi baba khansela lo doti, khansela lencwadi, ngoba awuyisayinanga wazi ukuthi usayinani. Bakuroba, baqambela amanga, bacreate istory, bacreate istory, bathi uNomvalo umbulali, uNomvalo ufuna ukubabulala. Mshipheni, mshipheni. Angikholwa mina ukuthi wawungayikholwa amahemhemu imsangano leyo ukuthi uNomvalo ufuna ukukubulala. uNomvalo isiqwiqwi isifundiswa ukwaze lapho ukubulala kodwa uNomvalo